But ngifuna abantwana mina ngizokwenza nawe ngingazikwazi ufumana abantwana ngenxa into wena awayenzayo. Yazazi ba wena uthwele nento zakho ozenzayo. Awu appreciate ukuthi. So what do you mean? Uthi ukuthini? Ngizela sifuna sithole isolution nawe. Uyithola nabani? Ezinto ubuzenza nabani? Nami. If bendiyazi nalonto leyo ukuthi ezo zinto uzithola phi, ngabe ndazi refuse. Angithi wenza ngathi awazi ukuthi kwenzeka ntoni? Awuyazi ba wena ngafumana umntana. Wenza ngathi ndime engxaki problem. Xa ngicabanga ukuthi ndimo nengxaki nawe uyayisupporta lonto leyo wawungathi ukuthi ayindima. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Mpete Usabelo bringing Andiswa. Don't forget to like, subscribe and share. Sanibona igama lami ngusabelo ngize kwi show Save My Relationship because bengifuna bangixhumanise nesithandwa sami uAndiswa kunezinto engifuna ukumtshela zona ezenzakalile ke life yami ebengingazi nami ukuthi zizohamba zingishaye phambili. So kumletha kwami kwi show ngifuna ukumthulela isecret nokuthi ngimtshele ukuthi njoba kumosheke kanje ku relationship yethu yimina okade enza into ekanje nakanje ingakho ngicela ukuthi bangilandele. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. Don't forget to like, subscribe and share. As I said earlier on, I'll be having Usabelo no Andiswa, right guys? Siyaphila naphendula umuntu wami usimbele kamsana. Umnandi ngibona uthando la kini. Ne right? Nsi right. Okay, uyazizeleni kule show yethu? Awas. Chazelanga ukuthi umletheleni kule show. Aya, angichazanga cause mhlawumbe kuza nezinkinga ngathi angafuna ukuza. So, it's a surprise. We am surprised umletha. Ufila njani ukuba surprised? Ngifila kamnandi like I'm happy surprise kwi show. Oh, okay. Kwi show kuba cameras. Are you happy? That means uyangithanda kakhulu. Ngiyakubona uyaglow uma ukhuluma ngothando. Ngoba siyathanda. Oh, okay. So it's ngicazele igama le show, it's Save My Relationship ne. On this show it's that makunenkinga ku relationship yenu nizala kule show lena and you guys you discuss inkinga zenu. You share ukuthi okay kwenzakalani ku relationship yenu. Is there something going on ku relationship yenu? As I thinking is now and it's not. Yonke into amba kahle. Si right. Oh, okay. And then Sabelo right. Ngizothi ngiright but njobe la kushuthi khona ongekho right. Okay. La ku show ya. But si right. In right ne. Oh, okay. Ni tenjole for how many years or how many months? Base uba man 3 years. 3 years. 3 years. 3 years in Jol. Yes. Okay. Nina abantwana? Akathola kasinayo. Anamntwana. Abantwana sinabo iyona nje inkinga esinayo ku relationship asikhona ukuthola abantwana. Anikhona ukuthola abantwana nina zama? Kade zama 2023 nginathola ne miscarriage. Oh, okay. Inkinga why uthi inkinga? Inkinga ngoba ngiyamfuna umntana. Uyamfuna yena akamfuni kanti? Uyamfuna naye. Oh, ngathi it's about you. Uyamfuna naye but idea yeza nami. Oh, yeza nawe. Oh, okay. So brother Sabelo ngicela umchazele ke ukuthi umletheleni kule show yethu. Sithando sami uyazi ukuthi sesithandana isikhathi esingango 3 years. So uyazi ukuthi kunento ezimnandi ezinhle bezenzeka ngithi phakathi kwethu. So kunamaphutha vele kuma relationship kukhona futhi okuhle okwenzakala ngithi uyazi. Khona okwenzakile okuhle ngithi uyazi. So ngifuna isifocus ku-wrong kokuphi nokuhle okwenzakalile nakukukhumbula. So the reason why ngithi asizela namhlanje because ngifuna ukusave relationship yami because uyazi ngikuthanda. Ngikwazi ukuluza. So kunezinto ezenzeka engathi zenziwe yimina. But bengenzi into ngenhloso ukuthi ngifuna ukulimaza omunye umuntu bengizama ukuzisiza mina ukuze sinaso soba right. So kunomuntu engingakuyena ngithi akawumsiza ukuze soba right empilweni mhlambe ngikwazi ukuthi
mengifuna ukuthola imali ngisheshe ngiyithole sibe right sinawe, or mengifuna isipani ngisheshe ngisithole ngisibe nemali sibe right nje sinawe. So ngazuthi ngisanda kuthola ukuthi ngazuthi ngibe ngisebenzisa into wrong, yabo, into wrong egcina sezi-affecta nawe nesibeletho sakho. Like mhlampe njengoba ungabathola abantwana nalokho kunomthelela into ade ngisebenzisa mina. Ngizokuthi nje ngiyaxolisa ngalokho because mhlawumbe umntwana ngabe sesinayo kube ngizange ngizenze lezo zinto. So Sabelo ufuna ngixela ba yonke leminyaka sibhizi sisamana nomntana wena uyayazi ba wayesingafumana umntana. Yonke leminyaka sisibhanqa mina ndicima fansi bengxaki ndim nawe wenza ngathi problem ndim. Yonke leminyaka uyayazi ba wayesingathola abantwana. Uyazazi ba wena uthwele unento zakho ozenzayo. Abebe ngithi mina into ebengizenza bengingazi ukuthi zizo-affecta nawe. Ke ngoku wayebusenze ngathi i-fault yami basingafumana umntana ngathi ndim nengxaki. Ngithi bengingazi ukuthi zizo-affecta nawe. Bewungazi ba wayebungatsho. Wayebusenze ngathi ingxaki ndim ndiyinyumba. Hayi ukuthi uyinyumba kanjani because andithi wenza ngathi awazi ukuthi kwenzeka ntoni. Awuyazi ba wayengafumana umntana. Wenza ngathi ndim engxaki problem. Xa ngicabanga ukuthi ndim onengxaki nawe uyayisupporta loo nto leyo. Wawungatsho ukuthi ayindim engxaki. Yazi mina baby ngiletha lapha because ngifuna into siyikhulume kahle. Ibikhona inidi yokhona uzisa ezikamereni. Ibikhona inidi uzisa ezikamereni. Angithi ukukhombisa ukuthi ngifuna i-relationship yami nawe ibe right. Ngokuthi ungizise emakamereni ungixelele indaba engaka. Baby bengisiyona inhloso yami ngithi ngiyachaza ukuthi bengenza ukuze sisibe right and ngishilo ngathi ubheka no-right osekwenzakalile empilweni yakho njengamanje usubhekisa idine wrong ukuthi u-right ngani kanti wena ukuthi imali ngiyithatha kuphi. Ndizoyazelaphi ndizoyazelaphi ba khona into ezenzayo khona indawo ezihambayo. Iba happy ukuthi nawe siye saba right angithi. Uthi so ufuna ukuthi ngamanye amagama mina na-appreciate. No awu appreciate ukuthi. So what do you mean? Uthi ukuthini? What do you mean? Baby ukuthi bengicela imali ivelaphi? What do you mean? Andiswa kukho right engikwenzele kona. Akho ndiyazi usebenza kaloku mina ndiyazi uba zikhona indawo ezihambayo khunto ozenzayo wena. Uthi lento lebo yenza noma into oyenze manje? No ngiyenzanga manje. Into boyenza kudala. Ningakahlangani. Ekuthi phela namathe sahlangana naye ngivele ngiyenza. Yabo Wahlangana okay uyenza into yakho. Yenze mina ngahlangana naye but ngihlanganile noma senginayo bengiqhubekile ngayenza. Njengoba ngichaza ukuthi bengingazi ukuthi mina kuzoaffecteka naye. Okay. Manje indlela sekhuluma ngayo is like mina ngenze ngamabomu ukuthi angabathola abantwana. So i-victim wena? Cha. I-victim wena? No, i-victim kanjani? Did uyi-victim nabo innocent wena? Angikho, that's why ngila cause angikho innocent. Ngoku wawu usithi ndenze ngathi nguwo wrong. Athi makacazela ukuthi lento le bekayenza before ahlangana nawe bangathi izoku-affect. Kanti usala ebhuti wami ngewayishilo behlulwa yintoni ukutsho so udunzise emakhamereni behlulwa yintoni? Bozochubeka utshole naye because wena uyangilwisa ngithi awufuni ungilalela ngithi. Ngizolalela njani uzise emakhamera? Ubuzongilalela nokube bengikutshela sisendlini because ubuzophuma uhambe noma udubu ungishaye bengizothi. Intoni ezohluka manje? Ngoba ngemina ngizoqhubeke nawe. Ngeze ngiqhubeke nawe. Angeke ukwazi ukwenza lokho. Ngenze ngiqhubeke nawe. Uyi-reason ukuthi ngingafumana abantwana. Ngiyabafuna phela mina abantwana. Indlela yokuthi ngize kusho ukuthola i-solution angithi. I want to have kids. So uzokwenzani mina? Ayizo bangizela singifuna sithole i-solution nawe. Uyithola nabani? Ezinto ubuzenza nabani? Nami. Angize siyathandana sinawe. Izinto kumele sihlale phansi kanje bahlelise izikhulu. Khawuyenze ipasti ke ithi besithandana ngoba kusukela namhlanje ayisekho lo nto leyo. Yini so indaba yami nawe Sabelo. Uyamyeka. Ndizomthini bhuti? Ungiyekela ukuthini? Ndizamthini? Ungiyekela ukuthini? Ndingathola uthi ukuthini ba ndikuyeka ukuthini? Angize sizoyilungisa. Anditholi bantwana because of you. What do you mean ba ndikuyekela ukuthini? Awuyanyanyisa Shem, yanyanyisa. Like all these years ungathethi wena. Ungatsho nix. Ungathi problem ndim. Akazuzama umchazela ukuthi bowenzani. Nix, akazachaza nix lo. Angaze ngichazele but nami ngiyasho ukuthi ngisanda kufind out ukuthi inkinga bekuyilento ebengizenza nokuthi Find out any. ngisanda kuthola. Nini? When did you find out? Uthole nini? This month. Kade ngiyobheka ukuthi inkinga zami mhlawumbe ngizozilungisa kanjani. Kwase kwavela ukuthi so into edala yonke le nqushushile into engangizenza mina before. Bake bakutshela ukuthi mhlambe lento izo-affecta future yakho leso. No, abazange bangitshela. That's why ngimtshela nami bengingazi ukuthi
yonke lento eyenzakalayo ukuthi i-relationship yethu ibe njena ama-miscarriage lento eyenziwa yimina. You understand? Because kube ngangazi mina bengangize ngize nakwishow because bengizobe ngazi vele. So nami bengingazi. That's why ngithi asiyikhulume lento sizame ukuthi sithole isolution kuyona. So uma uzojumpela ekuthenini wena akuhlukani isolution yini le. But nifuna abantwana mina nizokwenza nawe ningazikwazi ufumana abantwana ngenxa into wena awayenzayo. Angithi lonto so phuma sesiyazi ukuthi soyenza kanjani. Andizokwazi andiyiboni siya phambili le relationship. Andiyiboni. Awumniki nethuba ukuthi mhlambe alungise ipast yakhe. Andizokwazi angendawo kwipast yakhe andizokwazi. Awunayo ipast wena. Ndinayo ipast but not enje. Awunabo wrong wena. Andinabo banga-affecta wena wrong. So wrong bakho nabamele bafana. Andinabo wrong bengenza indaba engakuthi umuntu angakwazi ufumana abantwana. Phela wakho wrong omkhulu kumuntu. Ngangingazi ukuthi kuzo-affecteka wena. Usuyazi ke manje. Sengiyazi angisayenzi nje lonto. Manje mina ndenzeni? Andiso phela. Ndithini mina? Ndithini? Ndihlale nawe ndingathola abantwana. Ndiaccept uba mina ndizothola abantwana. Ndiziba nayo umntana. I-solution ayithi sifuna ukufika ku-solution ukuthi singayenza njani. Nje ndimfanele usabela uba mina indaba yakhe naye iphele lapha. Hayi buka. Bomthanda usabela. Wazi kushuthi wangithanda yona. Bomthanda usabela. Ndimthanda but uyayazi uba nomntana imina ntonto kum. And all these years ngithola i-miscarriage kanti yena. Oh wena lento kade ngikwenzela zona awuzi-appreciate zona. Awunandaba nazo awuzimention zona. Le mali ebengikunika zona wena uyibala. Andingene because affect impilo yakho. Awunandaba nalonto. If bendiyazi nalonto leyo ukuthi ezo zinto uzitholaphi ngabe ndazi refuse. If bendiyazi just that I didn't know. Kwebe katshelile before ni jola ukuthi yena ipast yakhe beyisona so bozojola naye. Bengize ngijola nomuntu okhe wathwala ngaphandle phela ukuthwala leyo. Wathi wena kumina wena uyambheka umuntu ozojola naye first ubheka ukuthi ugqoka kanjani unayo imali uhamba nayo iphi imoto awuchaza ukuthini awuchaza zonke lezo zinto mina ngizothatha kuphi so ngamanye amagama uthi i-fault yami i-fault yakho kanjani wena wenze izinto uzenzile no sengisho ukuthi nawe entweni engizenzile kwena is right appreciate phela musukubheka iphutha eli1 wena liphutha la forever akusilona forever into elungisekayo because lento izolungiseka kanjani lo muntu wayekwenza izinto uzomxela ukuthi andenze ndifumana umntana izolungise kanjani usuzomenza somzama nje omunye umntwana samfumana njani singakwazi umfumana because of wena ilentuka ipast yakho anikhona ukuyijikisa lento le samthola njani umntana yazi I understand into ebengiyenza before not ukuthi into engisayenza manje angazi ukuthi why understand ukuthi lento not ukuthi into eqhubekayo engenza manje affectwe into ebengiyenza before ngangena na ku relationship yami but okusalayo lento le izakwenza basifumana abantwana Angithathi sikwazi ufumana abantwana because of lento wayenza. Yini ezokuvimba ukuthi sithole ingane because ngiyasho ukuthi isolution uthini wathi unayo. Yini la isolution? Unayo wena isolution. Athi uye emntwini from what I've heard ukuthi uye emntwini uyomtshela ukuthi inkinga yakhe yini ngokuthi angathola abantwana. So mhlambe kune solution the only solution ukuthi like azokucazela ukuthi okay indaba ikasona for ipast yakhe from ipast yakhe. Into acazela yona so angazi ukuthi uyamthola ukuthi uthini. So uthi lo muntu wakho uzokwazi undenza mina ngifumana abantwana. Uthe angiqale ngikhulume no uzokwenziwa phela yena uthola ingane uzokwenziwa yimini. Uthe yena ngikhulume nawe. Angikhulume nawe ngikuchazela ukuthi njoba kade kwenzeka kanje na kanje inkinga bekuyilento ebengizenza mina. So manje sesikhulumile nawe savumelana naye. Kuzomela ngihambe nawe mina sekuyena because kuzomela ayahambe yosigeza sibo 2 because whatever eyenzeke kumina nakwena yenzakalile. So expect ba mina ndixolele. So wena umuntu ohlala nawe kanje phansi akhulume nawe ngeke uzumthole. Ubani bethe fake life yakho? Yo. Ngifeka bethe uya fake kaloko andithi uzenza ngathi unemali ungenamali. Wena futhi usho kanje imali kade kusiza nawe. Kade kusiza nawe le mali bendiyazela ukuthi vela usho wena ukuthi asamsodla out. Bekusho wena ukuthi asamseka event ethiza ngithi. Wow. Bendiyazi bungasho. Bendiyazi bivela kulo mali. Bungayazi. Ke ngoku wayo usenza ngathi bendiyazi. Ubungayazi so wena imali vele uyayithanda kwawena ngithi. Nami imali uyayithanda. Awena umuntu uthanda imali. Uyayithanda nawe imali. Yamanga. Usho wena. So i-fault yami. Akusiyona i-fault yakho. Sengisho ukuthi nawe understand ukuthi imali le ebengiyenza mina bikusiza nawe. Uku-understand lokho. Ufuna ukubheka iphutha eli1 wena. Iphutha eli1 ili affect life yami. Ili affectekile vele life it's fine but into ezolungisa. Yathola i-miscarriage utheni ngathi ulibele lonto le. Cha kumnandi uluza umntana. Cha. Ke ngoku waye ungixela ngelife ba mina ndiyithanda imali kwathini. Ngisizela usave my relationship because ngifuna sibe right nje. Hayi yanyanyisa indaba yakho shana. Amxolele.
Iyanyanyisa shem ndaba yakho. Manje mfethu Mawugqiba kwakho undizisa kwikhamera. Kunzima ngixelela. awuzwa nje wena uyalalela nje. Bozomamela Bengeke ngilalele lona akalaleli. So because ndize apha ndizakwazi umamela ngoku. Uzongilalela because ngizomela ukuthi ungilalele. Otherwise phela uma ungafuni ukulalela shuthi ufuna ukuqhubeka uhambe namabhadi nesinyama. Kumele sithole solution angithi uyakwazi lokho. So if uthi awungilaleli shuthi uzohamba ke la ngaphandle uniphi namabhadi uphethe amabhadi. Mina ngizela because ngifuna impilo yami nawe ibe right. Ayithi kunengane ethi yalahleka kumele sizame ukulungisa yonke lo nto angithi uyakwazi lokho. Ngesiqhubeke phambili siye phambili kunemiscarriage yenzeka ingane leya. Kuthiwe kumele sihambe lo ngane siyilungisele something kwayona siyiphi igama sibe right elifini. Awukufuni lokho uma uthi angixolela ucabanga ukuthi uzodlula wedwa kule nkinga kanjani. Hawu nifakile engxakini shem. Ngikufakile that's why ula because ngifuna solution. Nifake deep ezintweni zakho shem. Nifake deep. Mina Fela izono zakho mina ngoku. no awufanga ngiyaxolisa. Ingane yashona. Ndamluza umntana. Suthi awunifanga. Andiswa. And namabhadi wakho wena ngenxa yento zakho. Ngiunderstand. So kunyanzelekile ngoku mina manje ndikuxolele because of ndifuna uhlanjwa yonke lento le. Ngiyacela ukuze sizoba right. Ngisho mhlawumbe ngoba ngithi ngiyazi uzovuma noma kanjani but ngoba nami ngifuna ukuthi kwawena ube right. At least uma ukuthi udecide ukungiyeka sesidlule kule nkinga le sesiyilungisile. Because ekugcineni mina nami ngifuna ube right. Otherwise ukuba ngikufuna ngikuthanda bengizokuyeka ngizilungisele lento ngingedwa. Anayi choice. Awuna choice. Ana choice. Uvumelana naye. Ana choice Uvumelana. Okay, umchazela. Kufuneka ndenze cleansing ndibe right from lamabhadi wakhe lento alifake kuyo. So I feel like I had no choice kunyanzelekile bandimxolele. Okay. Sabelo awungitshele ngale bekuyisithwalo noma bekuyini? Akusisona isithwalo. Ngoba ngizwa usizo ukhuluma ngokuthi isithwalo nami angitholi kahle. Into lenza ba umuntu makabe nemali. Ohambayo ebantwini because of ufuna bani imali. Ayikho kuthwala lokho. Hayi bo yonke into kanti ukuthwala akusikona ukuthwala. Yini sibizani le? Mina phela akushiwo ngomini ukuthi uyathwala la. Mina ngathi ngifuna into ezongisiza ekuthenini ngibe right. Ube nenhlanhla. Ngibe nenhlanhla like ngithandeke ngibe right mina ngithi ngiyongqonqoza lapha ngivulele. Mina ngithi ngifuna imali ngithola imali. Angazi ngithi mina ngifuna ukuthwala. Engangazi njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi ngangingazi ukuthi into engiyenzayo izo affecta wena. Because la umuntu affecteke kakhulu uwe. Ngiunderstand ukuthi i-damage engenze kweningana. Mara nawe affectekile angithi umntana awumfuna umntana. Awami nami umntwana ngaffectekile nami. Because whatever kwenzakala kuyena kwenzeka kumina. Mekuthi kunento eziblockeka elifini zakhe nangimina zoblocka because sinengane. And angikwazi ukuthi lonto ngithathe light. Ingakho ngithi mina asingiyacela bandla ukuthi ngisho athi udinwa kangakanani. Ngiyacela ukuthi so xa usithi mawuthandeke usho ukuthini thandeka phi mhlambe emsebenzini okanye uthandeka phi okanye uthandeka emntwini wonke kulento yakho emsebenzini ngoba ukhuluma ngeminyaka umsebenzi hayi wena umsebenzi. Okay. So uyashuthi naye ukusebenzisela umuthi. Asathembi. No. Asathembi umuntu ohamba iminyanga zangoma. Wena Andihamba inyanga mina yalonto leyo zange ngibona nihlamba nangamanzi apink kodwa unihamba inyanga. Ubona nihlamba ngamanzi amixwe? Okay, past ne. Zange ngibone nihlamba. Past leyo. Ngiyacela ukuthi sibambisane kulento. Sidlule. Mayenza for the sake of ngifuna i-cleansing. Mawuqeda ukwenza i-cleansing yakho. Ndibone niqhubeka kanjani. Zamthemba kanjani? Zamthemba kanjani bakuzophinda hambe? Ngeke ngize ngiphinde ngiyenze lokho. Ngenze ngithemba umuntu ohamba ogobela izangoma. Mfethu ukhona umuntu ongaphinde enze into esekwenzeka umonakalo ongaka ucathi ekhanda ngiphilile kanti. Andiyazi kaloku no. Kahle andiswa mfethu. Uyenzile mosekuqaleni kozohlulwa nje. Ngafunde ephutheni lami. Ngifundile ngicela ungithembe ngiyaxolisa. Asizoyibona after cleansing lonto le bandicide uthini okwangoku andazi. Uzosicabanga? Hayi ngizosicabanga. Inkulu kaloku lento le. Inkulu nangoku wame behind my back wena wayefuna uthola esangomeni ba waye ungathola abantwana behind my back. But into esiza mina nawe andisho. Lonto isiza mina nawe ngithi sesitholile ngathi nawe buyibuza uthwala ungabatholi waye kwenzeka isikhathi. Ungamthemba wena umuntu ohamba izangoma ngaphandle kwakho behind your back ungamthemba. Okay andisho asenze kanje ne. Ngicela ukuthi siphinde siye kwesinye sokwa2 singihamba nawe. Number 2. Just to go confirm
lento eshiyo kumina sesihamba nawe I don't mind andinayo because into engiyifunayo mina ukuthi sibe right sinawo sithole solution kungabi nama-secrets kabi nama-secret ndiyakuva yonke le nto ithethayo shuthi ngenza iphutha futhi ngaphinde ngahamba ngakofuna umuntu ungazi andithi wena uhamba izangoma behind my back buze wena uba ibinguwe ndimi ohamba izangoma ubuzawuthini buzandithemba wena uqhubeke undithembe uqhubeke ujole nam kodwa mina ebengikuhambele uyakwazi namhlanje ngibuye nawo ngazokubeka la okay ndithi put yourself in my shoes if ibinguwe buzawuthini ngiyaxolisa ngiyamva usori wakho ngiyaxolisa ngisacela sihambe nawe siye komunye ngiyacela futhi ukuxolisa kwakho ngeke kuze kubuyise lo mntana ndamluza ngo-2023 uyayiqonda phofu loo nto leyo yebo ngiyazi okay I'm sorry ndiyakuva so nihamba ngale solution yokuthi nihamba nonke singahamba sonke siyenze le cleansing nayo yonke into eyenziwayo and then Bese after that, uyazicabanga I'm gonna decide after yini ozoyidecide sesi-right ngoba zobe sesilungise yonke into nje yini ozobe usuyidecide futhi manje kahle kahle shuthi wena angeke usajola nami ngoba ngingasenamali chaza lokho kanti oziba nayo imali ngo ngizobe sengiyithatha phela le kade nginayo because lento ngizobe sengiyiyekile nasemsebenzini iyakuxoshisa cha ngeke ngixoshwe uma ukuthi wena ufuna imali eningi phela ngeke ngisaba nayo imali eningi so decide lapho ukuthi uyangiyeka uzofocus emalini yami esemsebenzini kuphela or ufuna eningi ngona ndidibana nawe ndandithanda ufuna imali eningi wathi wena uyambheka umuntu ukuthi ugqoke kanjani uyambheka ukuthi uhamba ngayiphi imoto kwasho wena wathi wena uJohn umuntu ongakukhipha ongahamba ama-dates kwasho wena uchaza ukuthini wena uchaza ukuthi ufuna imali nawe wow so that means mina ndiya-approve mna indoda ehamba izangoma cha shinda kwezangoma uthanda wena abantu abanemali that's why ngizama imali awukuboni lokho ngoba kwenziwa uwena ngithi okay ndiyakuva yeah but andikuthuma-ke ezangomeni shisa sukwenzeka athi ndikuthumile uba uhambe uyokwenza into zakho suqala le nkani yakho angizicede la mara isolution yiyo esiphelela kuyo angithi uthi nihamba noyi-2 December sonke Fine. senza le cleansing Yeah. nayo yonke into eyenziwayo fine sizohamba sonke and then after that andazi sizodecide bandenza njani qhubeka naye noba okay because kuzoba nzima uba mandimthembe honestly ngeke uthembe umuntu ebehamba izangoma behind your back kanti yini wrong ngesangoma hayibo awubona into erongo wena yini wrong asikwazi ufumana umntana today what do you mean yini erongo akuzona izangoma ezenzayo asikwazi ufumana umntana today because of yonke le nto wayenzayo nesangoma ungakhulumi wrong ngezangoma hayi zona izangoma ezenza loo nto andithi wena wahamba esangomeni wenza yonke le nto for imali yabo manje ukungithethisa that's why ngeke ngikhulume nawe endlini because ube sogcina sixabana namanje sesiyaxabana ngoba ufuna ukungilalela into endiyitshoyo kodwa ngeke kube easy for mna uba ndithembe umntu ohamba amasangoma anizameni ndi-cleansing icala bese nibone ukuthi niqhubeka kanjani ngizobona ukuthi ndizokwenza njani because it won't be easy for me to trust him because ke ndiyazi uba ngomso ngaphinde wavuka ahambe emasangomeni mara thi seyayekile into leyo angithi past yakhe yeah I do get it but kuzoba nzima uba ndimthembe because ucabanga uyifihle 3 years yonke okuyifihle le nto engayithethi uba ukhe wenza into kanje nakanje mara ugcine sekakutshelile waphinda futhi this month kusangoma kwisangoma engandixelelanga wandizisa apha mara manje sekakutshela ngithi sekuyafana nokuthi yakutshela ukuthi wamele nihambe nonke ndiyayiva loo nto leyo okay so ke kwamveni kwalo cleansing leyo sakwazi ukuthola abantwana yebo ushow naziqonsa sobe sesi-clean sobe sesi-right amabhadi azobe sehambile angithi zobe ngasayenzi yonke loo nto angithi khe ndiyakuva okay awuthi ngivale-ke mina siright sabani right sabelo esayitini lakho ya ngi-right Okay. kade nje ngingazi nokuthi ngizoyisho kanjani le nto okay at least soyishile yabona at least inhliziyo yami sithe ukwehla umthwalo ya nangimazi ukuthi umuntu ongafuni ukulalela nje ka-easy yabo kodwa I'm glad ukuthi uyavumelana nokuthi futhi sizolungisa lento soba-2 okay angiyayivala-ke sisi akunani kusofuna ukuyisho right the right man okay
It is what it is before it was what it was. It's your boy Am signing out. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.